Bani kusho uSgwili umfokazuma uthi unguJehova igama lakho imzuzu yaba yishumi nomuvo emva kwehora leshumi nomuvo ekseni dabulu 11 o'clock kuyisonto lomhla ka1 kuOctober ukhozi olumaphiko olulalele ngalesi sikhathi ukhozi FM hlelo nami nginguzanele wakambokazi hlelo lethu eshilo njalo ekseni kusukela ngo9 kuya ku12 kodwa kuye kuthi makabe zithi 11 kuya ku12 bese singena la sisuke sesithi khona uhambo noNkulunkulu sithakekho umuntu nohambo lifana nelomunye sithakekho umuntu ongamthwalela uhambo lwakhe uhambo lwami alifani nolwakho futhi uhambo lwami alifani nolukadade wethu wonke umuntu unohambo lwakhe namhlanje ngiyakumema ukuthi awubiza abashadileyo awubiza abasebudlelwaneni awubiza abathandanayo obiza abasafuna ukungena emshadweni khona bezoyizwa le ndaba babone ukuthi yini abazoyifunda kuyona nginentombazana la nginomama nginenkosikazi nginomuntu owaphiwa ukukhuluma nginomuntu othi mayiphethe microphone kuthinteke impilo zabantu uyigagu uyaziwa njengo MC kwemicimbi eminingi kanti mangamnika nalo mbhobho ngithi sakaza ngiyazi ukuthi khona angakwenza ngoba usebenzile naseyiteshini ezomphakathi ngithi nginentokazi lana uNtombi wakaNdlela esizokhuluma naye namhlanje sisi asikubingelele sikwamukele kuKhozi FM sikwamukele eshilo sikwamukele kuhambo noNkulunkulu ngiyabingelela ngiqale ngibingelele kuwena sisisanele la e-studio ngibingelele kumlaleli esekhaya nje igama lami nguNtombi wakaNdlela ngiyabingelela Ntombi tshela umlaleli osekhaya njengamanje wenzani sisi izinto nje ozenzayo nje ngingathi ngibusy ngokwempilo ngiyakuthanda la ngibusy ngokwempilo ngomuntu esifazana obusy kakhulu empilweni ozenzela izinto ay ngiyal-underline lelo ozenzela izinto yebo owenza izinto zenzeka kuyasebenzeka ongesabi futhi uMC eyindaweni eziningi oh yeah imicimbi eminingi ngihlezi ngibona uMC yes iyona siphiwo sakho leso isona siphiwo sami leso ujabulisa abantu bajabule futhi abantu yebo lalela awungikhumbuze ukuthi uNtombi uzalwa kuphi ngiyazi ukuthi uzalwa ngapha koMpangeni uzalwa kuphi uzalelwe ekhaya elinjani ngizalwa endaweni yase Richards Bay enseleni ngizalwa umndeni okholwayo nje wazana noNkulunkulu ngikhulwa nami ke nje ngumntwana omthandayo uNkulunkulu oqala lapha ku Sunday school waziwakhula waba usisi omdala wazi waba umama kuze kube manje ngikhula nje emndeneni onothando nikhonza kuphi manje full gospel awusuka nini madoda kuyafundiswa lapha ngiyazi kakhulu even ukubopha iduku sikufunde khona ngiyakubona ubopha iduka kamuhle balaleli bami abaku Facebook bayambona ukuthi muhle kanjani namhlanje wakhula ke kuleli bandla wakhonza wawumntwana ofundiswe kahle yes sahamba isikhathi waba intombi nawe ekwazi ukushelwa washelwa wabona nangu ubhuti ngifuna singene kumyeni yes nihlangana phi nomyeni sihlangana nje ngizothi emhlabeni ngoba sihlangananga endlini yesonto sihlangana nje emhlabeni sigcina sisazana ukuthi ubhuti naye ukhonzaphi nami ngikhonza uyakhonza nobhuti kwenye indawo yes uyakhonza kwenye indawo umntwana kaNkulunkulu nahlangana kwabamnandi washela ubhuti wakitazeka waqoma nachazeka wachazeka uyini yachaza kulensizwa lensizwa ke insizwa nje ethandekayo uyibuka angazi noma ngikhulume kube ngathi ipast kodwa khona kusasenjalo umuntu nje othandekayo umbuka uyambona nawe uyazibona nawe uthi I know man yazi singaba ifamily right nawe uyazibona sesihamba naye sibambene ngezandla nabantwana bethu lalela chazela wangena wahlala uthi mawungixoxela uthi umshado waphuthuma kwasekwenze njani wathini ubhuti ungithola ngiyafunda ngifunda emabangeni aphezulu okay ema college yes so if ngithola ke ungithola ngiyafunda
khona lapho sengiyaqala futhi ngiyokwenza lezi zinto kuthiwa ama-insave uma uphuma lapha ema-college then kwaba nokuphuthuma nje okukhona la khona ukuthi sengenza i-insave kwenye yama-CHC eyaziwayo lapha enseleni kwaqala indaba zamalobolo kwaphuthuma sisanela ngifuna uqamba amanga wajabula kodwa nawe kwakumnandi enhlizweni ubone ukuthi hayi ngizoba uMessi manje yazi nje ngifaka iringi manje yazi nje waposta nawe wathi hayi ziyasha manje kakhulu ngijabulile nje kakhulu then ke ngalotsholwa kwenziwa zonke izinto ezenziwayo uma kufanele umuntu ahambe yogana impela hayi kwaba kuhle ke saqala lapho ke nashada naqala umndeni saqala ke umndeni thina umndeni elisoqala sishadile kodwa mina ukungifica kwakhe nokuhlangana kwethu kwakukhona umntwana ebengenaye naye futhi owakhe umntwana navumelana futhi ukuthi nizobathanda bonke laba bantwana ngabantwana bethu bonke emshadweni ubusiswe ngabantwana abangaki emshadweni ngibusiswe ngabantwana ababili yes wangena emshadweni kuqala nini la ubona khona engathi hayi engathi lokho bengikubona ngikitazeka kangaka engathi ngiqhustile uqala nini ukubona ngiqala nje ukubona la khona sengiqala ke ngiyekisa umsebenzi seshadile ke manje ke masingithi ngiyasebenza nje kuthiwa yeka wena umsebenzi athi yeka ngobani akasisho isizathu ngaphandle kokuthi nje angeke ngikwazi ukuba nonkosikazi osebenzayo nami ngiyasebenza so nje yeka ufuna wena uhlale ekhaya mhlambe phela yinembi lapho ngoba uma ngabe ukuthi umkhwenyana uya afforda umkhwenyana umnande ephaketheni kulula ukuthatha umkhwenyana ahlale ekhaya nkosikazi wami ngizokwenza yonke into mina gadi ekhaya wena ngifuna mangibuya kunuke kamnandi amakhekhe ngizwe ukuthi khona umama lapho engibona khona ukuthi hayi noma khona inkinga ekhona la ingoba angisakhoniki ukujatshuliswa yilokho okuthiwa angikuyekeli angithi kuthiwa ngizosupportwa la ekhaya singekile ayikho into engiyitholayo engangenza ngithi wow yazi ngiyayibona into engangiyekela umsebenzi la uma ukuthi nje ngeke ngayeka umsebenzi ila ngibona khona ukuthi hayibonanga umuntu ke lo usizoqala ke manje kutshelwe ukuthi uhamba phi ugcinaphi awuzubuya kuphi in because ngihleli ke manje lezi inyangane ngisuke ngihleli ngaleso sikhathi ngiphinde ngivuke ngiyithathe ngibona ima ngamanye amazwi uthi mina benifike nivumelane ukuthi kulungile ayi noma ngingathandi kodwa ngizowuyeka umsebenzi uhlale mawubone ngathi akasakwazi ukwanelisa izidingo ngemali bese uyavuka futhi wena uthi ayothi ngiyosebenza hawu yabona nje ngisho uba reportele ekhaya ukuthi yazi manje nginenkinga la ekuthini kuthiwa angiyeke umsebenzi akekho nje nothi hayi mani mhlasimbe ungaqhubeki nalokho qhubeka nakho mhloniphe mlalele wonke umuntu kumina usho njalo nasekhaya nje ebandleni hayi no qhubeka wena yenza lokho akushoyo nikhaphule njani ebandleni nasemphakathini nje esebenzayo esetshenziswayo ethenjiwe ethandwayo makuqhamuka nina nje kubonakala ifamily ayi abantu abaningi nje babethi uma besibona bethi nathi siyafisa ukushada umshado njengowakho abazi ukuthi ekhazi yabuya hayi la phambi kwenu si right si right la siyahleka siyancokola kodwa nje moke wafika nje ekhaya yaqala indaba ngikubonile uhleka noZanele wena benixoxana imake yini isikhwele kubhuti ngabe isikhwele mhlawumbe ngicabanga manje ukuthi ngenzele ukuthi babusona uzokuthethisela ukuthi ubukhuluma nomuntu iphumile inkonzo usakwazi manje ukubingelelana nabantu nje kufanele mawuphuma nje wena senehamba nekhaya zonke lezi zinto ngesikhathi uqala ukubona ukuthi ama sign lawo ukuthi mhlambe akuhambi kahle akukho enhlizweni yakho ukuthi hayibo engathi kuyonakala akufiki ke ngoba ngiyamthanda phela umuntu ngibanjwe uthando la ngiyamthanda lo muntu cha ke shape ngiyamthanda ngiyamthanda ongangukuthi angifuni futhi ukumphatha kabi kwenzekani uma usubona kodwa ukuthi hayibo engathi nempama isiyangena kuqala nini ukuba khona lento yokuthi uyahlukumezeka manje uyasithola la lesibhaxu la ekhaya yabona ke le yesibhaxu yena yangithusa impela ke isibhaxu nje ngaqala usibona efonini
umuntu ebulala eyakhe ifoni ngenxa yokumtshela ukuthi nalo ucingo lokhu likhalile alibanjwe phela utshelo wena yes akafuni ukubamba ucingo olwakhe wayeselenze njani ucingo uvela lithatha ucingo lwakhe aliphosa odongweni waphahlaza ucingo lwakhe waphahlaza ucingo lwakhe emva kwalokho alithatha walishuka yabo umuntu mayishuka washika walishuka ngalibona luba zicucu ngasukuma ngama unjani ngaleso sikhathi mombuka yena shintshile ungomunye umuntu nje nami engithi mangithula manje ngicabanga ukuthi hayibo kwakuhlobo lomuntu lo liyana useyisilwana usuyamsaba ngefone ukumtshela nje ukuthi hayibo kade likhala ucingo libambe mfethu waliphihlisa wavela lithatha waliphihlisa wasaba wabona ukuthi khona ienga la ngaqala ngasaba uqala nini ukushaya kwawena la qala khona ke nje ukuthi ebone ukuthi hayi lana la ngakwazi ukuthi ngishaye uqala la khona uma sengiqala ngireporta nami ekhaya ukuthi hayi ngeke ngathi khona inkinga ekhona la ngicela ningikhulumele nobhuti nibuza ukuthi inkinga ikuphi kahle because akayisho inkinga yakhe ukuthi kephi uma ungambuza uqhamumbuza kanti wenze njani wangaba right nje nizolala right nihleka nibuka ama movie yonke into niyahleka kodwa nje kungase kusene ngasakhulumisa umuntu so be umjika Joe liyabanda liyashisa ubungeke usumethembe into ngazi ukuthi unjani ubungeke usumethembe naphambi kwabantu ubungeke usumethembe ubekwenza naphambi kwabantu kwesinye isikhathi abantu nje ubekutshengisa ngeso nawe uzobona ngeso nje uthi asingathi khona inkinga ekhona njengoba usebenza kangaka nabantu hamba ubo MC emcimbini ehlukile benike nihambe naye nombuso kuwedwa besihleze sihamba sonke bekuyena umuntu ke bengazi ukuthi la ngiyakhona kufanele ngihambe naye afika be right kodwa afika be right kodwa masenibuyile uzobe usuchaza ukuthi ubani wadi usombingelele okay ubani bese khaga bese kwenze njani okay mina ke sengiyislima ke sengimileke manje nina ke ngibelo ukubingelelana no yimina sheme bengiyosebenza lana angibakhumbuze emakhaya abantu lalele uhambo kuKhozi FM kanti bakhona ofisa ukusho ngashaya ungathumela umyalezo wakho ku 071 613 667 071 613 667 inhlanzi noNtombi wakaNdlela esixoxa naye la asisheshiseke sithandwa siqhubeke nohambo lwakho 2018 waqala ukubona ukuthi hayi ngeke engathi akulungi kahle la ekhaya waze wathatha nesinqumo sokuthi uyaphuma la ekhaya kwenzeka kanjani lokho ngisithatha nje isinqumo sesisanele emva kwesikhathi eside ngoba ngiyakhuluma ebandleni akekho nginakile ngiyakhuluma emndenini wami akekho nginakile akekho nje okwazi ukungilalela uma ngengathi yazi nginenkinga lapha ngiyashaya kuthiwa emxolele vele emendweni kuyabekezelwa abekezela nawe masifika lapha sihlala phansi sebeziwe kuthiwa uze sihlale phansi sizwe indaba uzokhala minyembezi kusuka mina kuqala futhi ngiyohlala eduze kwakhe sekuyimina ngemcomfortayo sengibona nje umuntu wami yakhala sekuphatheka mina futhi kahle Nkosi yami kuba unkosikazi imina ngimcebile njalo wena kodwa futhi usumduduza imina futhi sengimduduza imina futhi ngizobe sengiqoqa impahla zami sengihamba naye sibuyela la sihlala khona ke manje wafika isikhathi la egula khona wadabuka futhi wena mina futhi anisahlali ndawonye asahlala ndawonye ngithatha isinqumo ke sokubuyela ekhaya ngithatha izingane zami ezimbili ke manje ngithi no angike ngimshiye mhlasimbe khona into engcono ezovuka emqondweni wakhe akuvukanga lutho ngoba emva phambi kwalokho ngimshiye wavela wa resign emsebenzini uzaphuma imali zakhe wayibhoza yamabhoza waninakekela njengomndeni nadla imali kwamnandi ekhaya cha kwenzekani hayi nje into eyenzakalayo la uma kuthiwa kufanele kuvukwe ekseni uvuka ngo4 umuntu akasekho ngisho endlini imali akulaleki hayi kuthiwa kulaleki uma unemali ngizibonele ngazibona ngosi avuka shone singamazi ukuthi ukephi uyidla nomani le mali ephuma emsebenzini asimazi nokuthi uyidla nobani awuyiboni sinabangani abaningi usenithi nihleli nje nibona ngeemoto ziyangena kuzokhulunywa kushawo 1 ekseni nabantu ongabazi kuphunywe kubuye kuzongenwa endlini nisezongena endlini ebanda kade ehleli phandle kudliwa le mali ayingadecide ukuthi no angimshiye isasekhona le mali ngingahambi singasekho ngamshiya ke ngabuyela ekhaya ngithe ngibuyela ekhaya la engiqale khona ngabona ukuthi okay ngiyakwazi ukwenza izinto ngisengakwazi futhi nale ukuyenza wenzani ngakho wami umuzi wakhe ekhaya ngathenga eyami indawo ngakha owami umuzi
ngahlala nezingane zami sisahleli kusemnandi enjoy ukuthi sihleli nezingane nawo umbiko oqhamuka ugijima ngesigijimi senkosi uthi ena hayi kubi kumyeni wakho uyagula engahamba noma inini emhlabeni wenze njani manje wena yimi futhi lo ngiphatheka kabi manje sengiyahamba ngiyomlanda amakhosikazi alalele ayayazi lento okhuluma ngayo ayasho futhi nawo ukuthi hayi Nkosi yami ngimsoli nami ngangenza nje ngiyazi kodwa ama 2000 athi awusuka ngangeke ngize ngiyimele leyo yes wamlanda ngamlanda ngimlanda uFebruary 2019 wahlala naye sengihleli naye ke manje ke ngithathe ngisho insuku emsebenzini ngumuntu understandwayo manje ukuthi nginesiguli la engisinakekelayo wasinda wavuka wavuka umuntu wenzani into yokuqala nje avukela kuyo ukuthi yeke umsebenzi waqala le yanto le kade yisho wathi yekelana umsebenzi ngoba yena uresignile phela uhleli akasesebenzi uhleli ekhaya wathi mina ngizobuyela emsebenzini noma inini wena nje yes yeke umsebenzi ngathi mina hayi kunokuthi ngiyeke umsebenzi kungcono ngivele ngiyeke wena yaqala lapha inkingi bekungokuqala nqa empilweni yami ngimtshela ukuthi okungcono ngingayeka wena ngithi bethi eqaleni yeke umsebenzi ngiyeke umsebenzi ngiqhubeke naye so kulokhu ke sekujika izinto ke sengithi nayi ngamane ngiyeke wena kunokuthi ngiyeke umsebenzi waqala washintsha manje washintsha kakhulu washintsha ngalendlela yokuthi mawuqhamuka wawufila lento ukuthi ngathi ngisihambe kulomuzi lapho nginalento ethi umuzi wami ungamane uhambe wena kunokuthi khambe uyamncikisela yini kanti sisi angimncikiseli enhlizweni yami sekunalokho ukuthi ngeke ngisahamba phela manje ngithi ngihambile ngamshiya lapha ngayo iqalelo kwami eceleni weza khona awusakwazi awunayo mase ngisuka la lalela ke ngifuna umlaleli wami hlala lapha ekhaya uhlalisise ungabisathatha ngisho inkomishi yetiye ngoba ngifuna uzwe ukuthi emva kwaloku kwasekwenzekani mangikhuluma ngesimanga ezimangeni angazi ukuthi wena wawukade uzokwenza njani emva kwalaba asibadlulise mase siyabuya siqhubeke nalolu daba Ramiso imbono kanye nezethembiso okungenzeka sivele kule ngxoxo akuzona izokhozi FM nenhlangano yeSABC ukhozi FM luhamba phambili Awu, ukuthola mayelana nesimo sami sempilo akukaze kulula kanje. Ngisakhuluma nomhlengikazi futhi ngabuza nodokotela umbuzo ngisalele nje ekhaya. Ingabe ufuna ukudownloada isitifiketi sakho sokugomela iCovid-19? Abahlengikazi abanenombolo yocingo yezempilo kazwelonke kanye nama-agent mayikwazithwala 029 futhi ungakwazi futhi ukubuza udokotela umbuzo wezempilo kunombolo ye-Kiredi nge-WhatsApp ku-060 019 0000. Ayayazi yini bonke abantu le ndaba emnandi kangaka amadoda iLady Smith Black Mambazo ibambisene noKhozi FM ikwethulela iLady Smith Black Mambazo legacy tour amambaza amnyama azobe eqhulula amano nedume ngawo emhlabeni wonke jikelele futhi efungaza inyanga yamagugu leli concert lizoba ngomhla ka-29 September nangomhla ka-30 September ngehora lesikhombisa ntambama bayoze bayivale ngomhla ka-1 October ngo-3 ntambama lama concert azobe abanjelwe eDurban Playhouse Opera Theatre ningasuke eduze komsakazi hlala nje uhambo noNkulunkulu Smith Black Mambazo esihlabene nezindondo ezinhlanu kuma-Grammy Awards leli concert lixhaswe umnyango wezemidlalo amasiko namasiko kazwelonke zilungiselele i-birthday trolley dash yonyaka yakwa-OK ukungenela njenganoma yimuphi umkhiqizo oyingxenye yomncintiswano bese uzibeka ethubeni lokwena i-trolley dash ngosuku uphile wonke ubuthenga i-9 pack yama-fresh white chocolate rolls angu-2 ply akwa-baby soft ngo-74.99 900 gram wekokoma wheat bix ngo-46.99 no-2.5 kg we-snowflake cake mix flour ngo-36.99 kuphela itholakala kuze kube umhla ka-1 ku-October OK. Kanti ke ngikhumbuza ukuthi ngabe uthwele kanzima uma uzama ukuthola ama-loans ngoba ublacklistiwe uDebt Clear SA angakusiza ukususa igama lakho lapho kanye ne-debt review SMSa urescue ku-33351 buyisa amandla akho kanye nokuzimela kwezezimali ulungise igama lakho SMSa rescue ku-33351 Siyaqhubeka ke bakithi nohlelo lwethu la sithi khona eShilo
Hle nami nginguzanele wakambokazi sihleli noNtombi wakaNdlela. Ntombi asimane sihlale phezukwayo. Oh yes. Yashintsha impilo. Mkhwenyana umbuyisile nihlala nonke. Wafika leli langa engikholwa ukuthi awusoze walikhohlwa empilweni yakho. Kumele uhambe uye emsebenzini empangeni. Xoxela abalaleli ukuthi kwenzekani. Hayi ke luyafika ke usuku la ngomhla ka9 August. Sukulabantu besifazane. Uyosebenza. Uyobu MC. Kabi 6 to 6. 6 to 6. Ayi Nkosi yami. Ngiyosebenza lapha yana ngiready ngihamba nabo laba abantwana bami. Ngifike ngisebenze njengenjwayelo. Kodwa into esihlezi sinothisa ukuthi lapha uNkulunkulu wabakhona kuleya event. uNkulunkulu wehla. Ekseni ngo5 siqede i-event. Uma siqeda le event kuba ukuthi kufanele ngibuyele ekhaya. Ngibuyele ekhaya njengenjwayelo. Njalo mangiqedile i-event le anqabile ukuthi siye kuyona naye. Uthe unqabile mangabuthi mangithi kanti nivama usukhamba naye. Yes, sithengile yonke into kwayena okwakhe kokugqoka kuthengiwe. Ngihamba nje mina ngokwenza ikhanda, inzipho, kufanele ngilungiselele phela ukuthi ngiya kwi-event. Wafisane wathi I know ungahamba wena. Ngithi ngishiye nezingane wathi I know zishiye. Ngahamba ngale event. Fike sikhonze sisebenze siqede ngibuya lapho 5 ekseni. Ngishiya artist yokugcina sengiyifakile angikhohlwa nanokuthi kwakuba sengiyifakile senginalento ethi nje ngiphuthuma ekhaya. Mangifika ekhaya njengenjwayelo ngiyavula isicapha ngiyangena ngiyagumula maqhoks ngibeka lapha yana ithi into kimi awulali la. Ungalali la ekhaya. Ithi nje uzungalali. Ngizama ukufuna ukuyiphikisa lento ithi into nje thatha impahla zakho manje uvela uye kimi. Hayi mangivuka mangena kuvele kuvuke lo umfana kubantwana bami okuyena omdala. Avuke if evuka ngithi mina asambeni sekhaya. Yeah. Ajabule nje naye ajatshule ukuthi uyazi vele bakujwayela ukuthi uma mayibuya ngalezi izikhathi sivele siyophumula ekhaya kwagogo nomkhulu. Evesane evuke yena kuqala. Athi nje ayihamba wedwa. Kusho umkhwenyana. Yes. Ngizosala nabantwana hamba uyophumula ngiyakubona ukuthi ukhathele. Lapho usho usemi ngeenyawo. Ngiphethe ibag enempahla esizoyigqoka esontweni ngakusasa. Angibange ngisabuyele endlini ngiyobeka ibag le. Ibag ngithathe ngiphose ebhuthini bese inhliziyo yami kodwa ingitshela ukuthi lo mncane ngimbonanga ephaphama. Kodwa futhi ngibe nalokho ukuthi I know maybe ubelele. Ngihambe ngekhaya. Fekhaya ngilale ubuthongo njengenjwayelo umuntu uma ebuya ekseni bayazi ababuya ekseni njengathi ukuthi uma ungalalanga ubusuku bonke ubuya ekseni ulala ubuthongo. Ngalala ubuthongo ubunzulu. Ngo11 kungena ucingo. 11 ekseni. Mangena lolu cingo inamba engayazi ngiyibambe sawubona sisi unjani sicela ukukhuluma noma Ndlela ngithi hayo yena. Ukephi ngithi ngisekhaya. Ukephi ekhaya ngisho kusenseleni. Okay no akude kakhulu. Akukude kakhulu ngoba mina ngihlala esikhawini. Ekhaya kusenseleni indawana nje eyibangane elincanyana. Then if ngiqhubeka nalolu cingo nale call athi ngicela uphuthume kwakho konakele. Ngiyibuze ke manje konakele ini? Ngihambe ngiyocela ubaba. Baba cela ungiphuthumise kuthiwa endlini konakele. Emqondweni nami kunokuthi maybe balale kwashindlu kwenzakaleni. Ayike nami ke siziyaduma ke. Duma ngempela ke manje. Ayisingene emotweni sambe. Masifika lapha ya. Into yokuqala eyangithusa sisazongena ngakwami. Ngibona imoto eyiningi nje akuyona indawo ephithizelayo. Gcwele imoto nje kuyaphithizela ezinye ebhekele nomphakathi.
angakawuboni umphakathi ngisabona imoto nje ma-ambulance nje hey sihambe size sifike ekhaya mangena abantu bangakanani egcekeni abagcwele egcekeni bagcwele namaphoyisa khona ayikho into engekho khona lonke uhlobo lomuntu sengibona ama danger tape ngibuza ayibo kwenze njani ngingeniswe abantu sebekhishwe ngaphandle ngangeniswa ke manje yimi lo ngiyangena mangena basafuna ngehla abafuna wehla emotweni kunalokho bangehlise kule engihamba ngayo bangifake kweyamaphoyisa ngibuze kwenze njani bathi hayi hlala nje khuleka akuyikho into ethi nje hey vula isicapha wena ugijima uyangena kwakho uthi kwenze njani ayikho angikwazi ngoba ngikakiwe kunomuntu ngala nangala ngifakwe phakathi nendawo ngibuze kwenze njani hayi bethi hayi no akwenze akukho wrong ubuze ziphi ingane hayi zila kwamakhelwane Umyeni husband bathi hayi nange evenini ngibhekene neveni yamaphoyisa ngiyambona lo muntu ongemuva evenini mhlambe kuphele 2 hours ngivalelo la emotweni akekho nesibindi sokuza kimi nofikayo ufika buza ukuthi senimtshelile kuthiwa cha abuyele emuva noqhamukayo senimtshelile cha ayibuyelele emuva uzutshelo ubani ngize ngitshelwa ilo olande idumbu la endlini Nkosi yami ufika uthini sisi umyeni wakho akashongo lutho izinto eningi wafuna wahlala phe kodwa sisi umyeni wakho ubulala abantwana Nkosi yami ngithi abantwana not umntwana abantwana ngithi hayibo kephi bethi la endlini bathi ungangena endlini ngithi yes ngangena ngiphume mangiphuma kube khona oyedwa oqhamuka ezongidonsa ngibuyisele emotweni athi ufuna sibehlise noma ufuna ukubafica sebelele phansi ngibuze behliswa kuphi kuthiwa balengisiwe ngithi balengisiwe ethi yes ngithi mina no ngicela ningehlisele bona hayi babehliseke ngingena endlini mangena bafica sebebekiwe nje passage bobabili abantwana boyi2 bangakanani iminyaka yabo lo munye usena 7 years lo munye una 3 years ubezothi 4 7 umfana ugirl una 4 so mangena endlini into oqala nje engiyibonayo ngibona bona ngivele ngigijime ngekubona ngibathinte ngizothi hayi sebeyabanda nje emva kwalokho ke angifuni uqamba amanga angikhumbuli wenzakalani kodwa into engayenza ngacela ukukhuluma naye esaseveni umkhwenyana yes mangifika kuyena nje ngithi kwenzakaleni ubabulaleleni abantwana vele ethi ngiyaxolisa Ntombi ubabulale ngani fika wabaklinya wase abahenga mawukhuluma naye uyakuyena ukhiphe lodwa uthi ngiyaxolisa uthi nje ngiyaxolisa Ntombi akachazi ukuthi kwenzekeni cha kwenzekani emqondweni wakho ngalesi sikhathi sisi emqondweni wami ke njengamanje umqondo ila ngafunda khona ukuthi umqondo uyagijima yashesha ila ngacabanga khona ukuthi njengamanje sekumele ngenze njani kumele ngiyirepotele bani akekho futhi umuntu engicabanga ukuthi uzoyi-understanda lento le because abantu bekumele beyizwe kangcono ilapho bengibareportela eminyakeni ewu12 eyedlule kodwa ke esangishaya ngisareport kulokho kuthiwa umuke wa divorce uNkulunkulu ngeke uzombona uNkulunkulu umelene ne divorce ngihleli ke la ngihlaliswe lokho ukuthi uma njengoba uNkulunkulu ngimthanda kangaka kusho ukuthi sengalahlekelwa uNkulunkulu ngenxa ye divorce nje emva kwalokho ke bahamba abantwana baye emakhazeni sekuyimi ke lo ngigqiqake ngehla ngenyuka ke manje ngilungiselela ukungcwaba abantwana mangcwatshwa lafika usuku bangcwatshwa abantwana
iyabuya yini into yokuthi hayike manje sengibhekene nesimo sokuthi abantwana bekho nomyeni akekho? Suku lokuqala nje beshonile. Nihlela endlini niba u4. I3 yonke ayisekho. Sivusele wedwa endlini. Mawuthi 3 ubala nomyeni. Ngibala nomyeni phela manje. I2 leshonile naye futhi akekho uphumile. Phume ngeveni umbone. So ngihlaleke phezulu kwaleso simo ke. Sebengcatshwe abantwana. Uya enkonzweni? Akuvumi nakuvuma. Angikwazi nokuvuma amen. Angikwazi kwakulalela umuntu oshumayelayo because umyeni wami uye futhi omunye wabantu akade beshumayela esontweni. Njengoba ngishilo eqaleni ngithi ubethenjiwe. Ayish. So angikwazi kwakwenzani uma kukhulunywa ngendaba yesonto nje kufana nokuthi ukhuluma ngenye into la kumina. Bathina abantu umphakathi? Hayi umphakathi ke uyayikhulumela yonke into ongayikhuluma basho khona ukuthi wayengekho kwi-event wasambone ehamba nobhuti thizeni abanye bathi nje wayekhona la eThekwini njengoba ngiseThekwini njena besho izinto eziningi. Sebeyakubheka sebesho noma yini abayicabangayo ukuthi yini eyenze ikakhulukazi umphakathi uzwelana nami ngoba sino 5 months phela sihleli kule ndawo akakasazi istory abantu abazi kangcono istory abazalwane yibo kanye laba bakubhala ku Facebook. Bathini ku Facebook? Bathi nje umuntu ethi nje ubhala intshumayelo yosuku uthiwe nje nikhonza uNkulunkulu ngizolinganisa ukuthi nikhonza uNkulunkulu njalo niphume kulabo ababulawelwe ingane ngenxa yobufebe alikho elinye igama esingalisebenzisa. So wena lo yimi lo nasemaphepheni obulawelwe ingane ngenxa yobufebe umthombo othembekile okubeke kanje. Yo manje ngala usakhaliswa abantwana bakho ngala ubhalwe emaphepheni ngala ubhalwa ku Facebook uthi khona nabangani ababeya kombona ejele bayahamba bayombona bayabuya nento ethi hayi lo mfazi uyena othwele uthwele ngendoda yakhe kuyobhala ku Facebook nangeingane usebenzisa indoda yakhe kubula kufa ingane ukuze yena abe right. So wena omenzise enze lento ayisho mina engimenzise yonke lento ayenzayo. Kwenzekani kuwena sonke lesikhathi sisi? Nami ke ziyaduma. Ngisaba ngisho ukubuka abantu. Ngoba mawuthi uyaqhamuka nje wonke umuntu othi kufanele ngabe odingane zakhe ziyaphila ngenxa yobufebe nje. Basho yonke into le. Waze waqala nini ukuthi ukhulume nomyeni wakho? Mhlamba ngibuze la emva ukuthi amaphoyisa emthathile wagwetshwa emva kwesikhathi esingakanani? Akuthathanga isikhathi eside, isikhathi esingangenyanga. Inyanga eyodwa. Inyanga eyodwa. Kwenzeke ngo-August 9 10. Ya ugwetshwa nini yena? Ugwetshwa ngo-September 17. Ngo-September. Yathini inkantolo? Yamgweba nje olife ababili. Odilika jela ababili. Yes. Kwakuphatha kanjani lo? Kwangiphatha kabi nje kakhulu ukuthi why vele kufanele ngidlule kuyo yonke lento. Ngidlulisa umuntu engithe ngiyamthanda. Ngizomthanda ebuhleni nasebini ngakusho phela ngafunga futhi kwakusuka enhlizweni. Ngangakusho nje ngikusho emoyeni. Ngangisho ngangisho into engiminayo. Uma usubonile ukuthi cha usogwetshiwe abantwana babuyi bashonile umyeni wami ugwetshiwe uyohlala odilika bajele ababili angazi ngiyophinde ngimbone nini kumele uqale impilo kabusha. Yes. Wenze njani? Ngiqala enye into ke manje ukufuna ukuyikhipha busy. Nginalento le ethi kumele ngikhulume ngifihlile isikhathi eside. Ngihleli kule abuse ngiphila ngathi ngiright ngafuna ukuphumela obala. Tshela mina uthi kumina mawusubheke emuva uyabona ukuthi kwawena wacishe wakubulala several times. Ikhathe eziningi. Khona la ngangivuka khona emile yabo enyaweni zombhede. Emile hefuzela nje kakhulu ephethe umese ngivuke ngithuke ngibuze kwenze njani ethi hayi no akulutho. Ngivuke ngikhohlwe ukuthi yini engiyibonile. Yo, ngiqhubeke ngiyele emsebenzini. Usukhumbula manje sekwenzeke lento? Angikhumbulanga sekwenzeke lento. Bengikhumbula before kwenzeke. Kodwa bengithi mangikubeka. Ngithi yazi namhlanje ubaba la ekhaya ngivuke enze into nje ngingayazi.
kuthiwe nje hayi wena nje onenkinga. Uthi ngelinye ilanga wayephethe umqamelo uphaphama ebusuku futhi. Ngiphaphama umile la eceleni kwami phethe umqamelo yabo uma ugona umqamelo ugone kanje. Ugonile lo mqamelo ngiyaphaphama ngiyabuza hayibo umelene ethi hayi bengikubuka nje yazulala kamnandi. Usuyabona manje ukuthi mhlambe wayefuna ukubulala wena. Ngibona manje. Wahlala sisi wabekezela sekuhambile ke konke lokhu usuqala impilo entsha ufuna ukuzikhipha busy uthi wavuka wathi ngizophuma ngixoxe ngalolu daba lwami ngisize nabanye abantu besifazane abaseyinkinga ezifana nami. Baningi abavelile emva kwesimo sami baningi abavelile. Ngoba ngaphumela obala nje. Ukhuluma nabo nje sekungcono yini kuwena? Akukabi ngcono. Akabi ngcono ngoba benginale pressure futhi ukuthi bethi divorce sekuyibo manje laba abantu abathi divorce. Uboshiwe umyeni. Izingane ayisekho. Umyeni ugwetshiwe odilika jele. Awuka divorce. Akifuni. Kusawumyeni wakho. Kusawumyeni wami ngisena lento yabo uma bekhuluma abantu ngithi ena uzo divorce sengithanda. Abantu bezithi right ekhanda ngithi ngiright. Kuze kwafika nini? Ngakhe ngafuna ukudivorce ngiphoqa. Ngangifuna luphele lona luziphelele kimi. Because akabulala ngabantwana ngingamthandi phela. Ubulala abantwana nje ngiyamthanda. Lalela sisanele kuningi kakhulu. Yimi lona ngimqoqela impahla ngenkathi eboshiwe. Makuthiwa ena khona izinto ezidingakalayo yimi lo ngiyamqoqela ngithi nje akakwazi ukuhlala lapha egqoka ibhlukwe elilodwa esagwetshiwe. Ngenza ne research la ukuthi kwenzakalani lapha ya ejele bayangitshela ngithi hayi akathola impahla wena futhi mina futhi enqondo ihambile. Asizobalaleli abambili abathathu nje ukuthi bathini inkosi yami. Sihleli noNtombi wakaNdlela uhambo noNkulunkulu asibezwe. #eshilo waze wabuhlungu bakithi isimo sabhekana noNtombi. Le ndoda ayisi ngene usathana oba lona idemoni likhona yabona nje ukubulala izingane zakho ukuzosa izingane zakho ubuhlungu ngoba phela kubuhlungu ngisho uzwe ingane yakhe ikhala nje uma usuzoyibulala wena ngezandla kusuke sekufika idemoni kusuke sekufikela usathana yiko kufanele hleze sikhuleka nje. Ngiyabonga ucwanini lo emnambeni. Sekumele ngenze njani? Nkosi mamumbokazi masisi wami lapha nihlele khona esitudio aza ngaphatheka kabi lolwambo lakhe kodwa ngiyacela uThixo azabe naye wayesazi uThixo thina singamadoda mamumbokazi sazi ba kungathwani size siyeke ubugebengu kuhlumeza abantwana nabantu besifazana andikho ngcono nami kwaze kwabuhlungu. Sanibonani mamkhoza. Yanzima indaba. Thina sizele bakwethu makuzoba njena ey'nganeni zethu thina senze njani asesizokholwa bani. Thina sitshele bani makuzoba umuntu omvikela ozokwenza kanje ey'nganeni nokusisa nesibindi. Sawubona mamzanele ukhuluma noThuthuka la nhlangelela emsebe amachuleni kwagoqa kwamathangwane. Mamzanele ibuhlungu inkulumo ekhulunywa usisi usisi wezobuhlungu kakhulu. Shilo mambokazi ustrong ngikhumbula esixoxa le story sakhe kwi-Heal My Wound eMandeni. Instead ukuthi ekhale kukhala thina sakhala exoxa lento phathini umbone ukuthi ustrong kwaze kwakhala indodakazi wakhe sezambuyichaza lento phathina nje ustrong uNkulunkulu yaza akakuthwesi kwesinye isikhathi umthwalo ongaphezulu kwamandla akho. Ayishem lo mama ustrong kakhulu uNtombi empanza lo ngihleli nani nje Sawubona Sizanele nesihambeli sakho ngiyasibingelela onaso uphuzini. Usizwa kaDlamini wase Free State eMemela. Ngisenyukhasele engagane kwamanje. Sisimazethi impilo yabantu iyahlaselwa lemhlabeni manje. Iyahlaselwa emhlabeni impilo yabantu yazi. Isimo esike sabhekana nodadewethu lo okhulumayo cha. Sibhlungu kakhulu kabi. Sibhlungu angazi ukuthi ungasicala ngakuphi ngiyasizwa sisa kulungile sisimazethi kanti #uhambo ngiyabingelela
Mazethi nesihambeli sakho lapha umoya igcebe ekhululwa empangeni. Yabuhlungu into kamkhaya wami lapha isitori asichazayo. Ibuhlungu lento ayikhulumayo. Uyabona la emhlabeni abantu baye bengcwaba uphila ungcwatshwa abantu behlasela abantu. Hayi ngiyazwelana naye ubuhlungu adlule kubona but uNkulunkulu wesithu umhlengile nje njengoba uyamzwa noma ekhuluma ukuthi useqinile. Yo, siyambonga uNkulunkulu bayafakaza abalaleli ngobuhlungu esibuzwayo nathi. Awuthi-ke ngidlulise laba ngikukhumbuze emlaleli wami ekhaya ukuthi ngabe usuyibonile imali ewuhlweza ehlotshiswe kamufsha yaseNingizimu Afrika. Le mali bungaza ukunotho kwefa gugu lethu lesitshalo nezilwane kanye nokuxhumana kwethu nemvelo ngokuqala ukukhiqizwa kohlweza selokhu kwabusa uhulumeni wentando yeningi. Le mali inemifanekiso emisha yezimbali nezilwane njengenyosi eku-10 cent, inhlaba eku-20 cent, inyoni ignizer tobacco eku-50 cent kanye nomkhoma oku-5 rand kulokhu. Imbali iking protea ihlobise 10 bese upondo wona uhlotshiswe ngenyamazana impunzi okuyimfanekiso egqokwa amaqembu ezemidlalo esizwe akuleli. Ngakho-ke sebenzisa imali yakho ngokuzethemba. I-SA Reserve Bank iyasixhumanisa. Sisintombi ngenxa yesikhathi sesizosonga. Ngifuna nje ukwazi ukuthi uke walithola yini ithuba lokuxoxa nomyeni? Ngeke ngalithola la khona sekuyimina ke sengikhethela ukuthi ngifuna ukudivorce. Ngayithathela nje isinqumo sokuthi ngifuna ukukhuluma naye, ngakhuluma naye. Ukhuluma naye kanjani? Ngikhuluma naye efonini. Ngocingo. Uyakufonela khona ejele? Uyangifonela. Umbuzo oqala ngambuza wona why wabulala abantwana. Kule minyaka yonke nje nginalento nje ngifuna le mpendulo kuphela. Akukuningi ngikufuna kwena vele ethi nje nganginomona. Kanginomona wami. Kanginomona nawe mangibuza akusona isizathu nganginika sona leso. Ethi ngangibona indlela ophusha ngayo. Ngangibona ungihlula. Ngaba nomona. Ngangibona uphumelela kakhulu, ngangibona uphumelela ngomsebenzi wakho. Ngomsebenzi wakho. Indlela wawuphusha ngayo. Phusha ngakho. Wazibona emncane yena wafinyela. Kusho lokho. Manje ukubulala izingane ukujezisa wena? Ujezisa mina. Uthi wabona kungcona ngiphuce lokho abona ukuthi ikhona esengikuthanda kakhulu enginesikhathi sakho. Thixo onamandla. Akuphuca abantwana ngoba ikona ikhona osukuthanda kakhulu. Tshela mina sisi kwenzeke lokhu ngo-2020 2019 August. Tshela mina 2020 2021 2022 2023 sekufikile yini ukuthi umxolele? Into oqala leyo engayenza kuleli phasika ngo-2023 la kufinyelele khona kumina ukuthi sekuyisikhathi sokuthi ngikhulume naye ngimtshele ukuthi ngiyamxolela ukuze ngibe nepeace nami ngingalokho ngikhuluma ngalesi simo ngingamxolelanga. Umndeni wakubo nisazwana nawo kwenzekani emva kwako konke lokho? Hayi mawufuna sidlule leyo siyayidlula ukuthi engikwaziyo njengakusho kwanele ukuthi ngiyazi ukuthi le ngizoyisho ingaba inkinga ngoba imndeni eminingi kanjalo. Yes, ishiye kanjalo sisi ungabusafika kuyona. Ngifuna ukwazi wasuqala lento okuthiwa healing my wounds. Yes. Yini le? Ngangifuna uNkulunkulu ukuthi kube uyena oselaphayo because abantu abakwazanga kungelapha. Awusalaphi wena wedwa usulapha nabanye. Sengilapha nabanye abantu. Usubatshela ngezimpawu owayezizwa wena. Ngamasikazi enginawo. Sengikhuluma ngento enginayo. Sengithi abantu ababuke mina bebuka uNkulunkulu. Wayibona izingane zakho yithulwa phezulu zabekwa phansi. Ngayibona zishona phansi emgodini. Ngangimiphathi kwazo. Zibulawe ubaba wazo umyeni wakhe nafunga naye. Obeyithanda. Obezithanda. Ngokwakho uma ngabe ubheka ngokwakho usuhlalile wakwazi ukuhlaziya uwedwa kungaba iqiniso ngaba kulona iqiniso wazibulalela izingane umyeni wakho? Angifuna uqamba amaqondo wami ngaze ngiwenze ufuna ukufinyelela lapho ngoba engangikulindela ngitholanga. Ngangilindela izinto eziwu2 engangitshela zona. 1 ngangilindela ukuthi ngasho ukuthi ngizibulale because of ungifebelile. Angikutholanga lokho.
even namanje uphika ame ngonyawo lodwa ethi nje angikaze ngusho lokho ebantwini kwakuyisho labantu kwakuyisho labantu befuna indaba wathi kwakuyisho labantu okwesibili ngangithi mhlawumbe uzothi ngihlaselekile ngibe namadimoni athile angihlasele mangithi ngiyambuza nangamadimoni ukuthi amaningi amadimoni akhona emhlabeni ngabe awukaze yini nawe ube ngomunye wabo owadonsayo ukuthi engene kwakho athi cha njengamanje emva kweminyaka ewu4 uzizwa unjani mawucabanga ngabantwana ucabanga nangekusasa uzizwa kanjani njengamanje indlela engizizwa ngayo ngingasho ukuthi ayikho right uma ngicabanga ngabantwana kodwa mangicabanga ngami ngizizwa ngiright kakhulu ngoba kufanele ngingabheki emuva ufuna ngibuke noNkulunkulu ukuthi uma ngisuse lapho ngisaphi uthini kubantu besifazane ku healing my wounds uma sihlangene lapha ku heal my wounds ila khona sisuke sikhuluma ngobuhlungu esidlule kubona ila ngibatshela khona ukuthi akusiza ukufihla laba abantu abathi bekezela kuzolunga mntanami basuke bengasekho masubhekene nesimo uyabona yini mhlambe ukuthi ukuba washeshe waphuma usathole impama eyodwa embili entathu wathola nesibhakela wamvuka emile naphambi kwakho mhlambe kuye kufike yini ukuthi mhlambe ngaba kufikanga la kwagcina kufike khona kutheni kubulawa izingane kuyafika ukuthi ena no ngaba kufikanga la kodwa futhi ne heal my wounds ngaba yikho ngiyakuzwa ngamayamazi uthi uJehova ubenecebo ukuthi akekho faka kulomlilo ukuze ngisize abanye ngihlezi ngithi ke uzofa ngoba uyithandela ngikhona ngizolikhuluma iqiniso ngabo la besibethembile laba bamayo bekhulume beshumayele phambi kwabantu yo sisi uNkulunkulu akaqinise uNkulunkulu akupha amandla uNkulunkulu akusize ukuthi njengoba usuqalile lo mshikashika uphuma uya kubantu ukhuluma engathi uNkulunkulu angakupha amandla ungaphelele endleleni bakuthola kanjani abalaleli ngiyatholakala ke enambini yami engitholakala kuyona inkundleni zokuxhumana ngiyatholakala ngiqale lapha ya ku Facebook ngingumazikalala Grace Mazikalala Grace ila ngitholakala khona ku Facebook bese kuthi lapha ya ku Instagram ngiyatholakala ke khona ku Instagram ngingu Grace N Mazikalala okay bese kuthi lapha ku TikTok @ntophu Ndlela @ntophu Ndlela amagama ami awu2 lawo yes Ndlela bese enambini yami engitholakala kuyona ithi 081 358 4254 ngizokufaka nami lapha ku Facebook uma ufisa ukuthi umbone usisi kade si live esixoxa naye lapha yana ku Facebook intombi mntakandlela uNkulunkulu abe nawe sisaqinise uyena kuphela umoya engcwele kuphela ukwazi ukupholisa amanxeba sibonga nje isibindi sokuthi uphume uyofakaza usize nabanye ukuthi bangaze bangene kula ungene khona lisho njalo iBhayibheli uma ngabe unethumba lokukhuluma nomyeni wakho ubuzothini bengasho nje ukuthi la ukhona mfethu awuzama ukulungisa uyedwa umuntu siyakuyena uNkulunkulu utheki mina idivorce igcina iphumile ngiyenze ngomhla ka22 September yebo ngenyanga edlule ngenyanga ephelile nigcine nihlukanisile ngokusemthethweni hlukanisile nje bengisenkantolo ngomhla ka22 ngomhla ka23 kuzoba heal my wounds ngangikhuluma ngamandla hamba ngalawo mandla ke hawe elinamandla siyamkhulekela nobhuti lapha yana ejele ukuthi uNkulunkulu athinta impilo yakhe siyayisibona abantu bephuma ejele beshintshe emqondweni beshintshe ngako konke naye siyamkhulekela ukuthi uNkulunkulu abe naye ngikhulekela nanemndeni ngoba makwenzeka into enje kuba nesiphithiphithi nixatshaniswe into engahlangene nani nonke umndeni uyamkhetha umuntu wakhe wavesane washo izwe linamandla bakithi emakhaya uNkulunkulu akabe nani nisale kahle kodwa ngaphambi ukuthi ngiphume angiphinde ngibuze ukuthi ngabe niyibonile yini imali ewuhlweza ihlotshiswe kabusha yaseNingizimu Afrika le mali bungaza ukunotha kwefagugu lethu lezitshalo nezilwane kanye nokuxhumana kwethu nemvelo ungokuqala ke ukuthi kukhiqizwe imali yohlweza seloku kwabusa uhulumeni wentando yeningi